Sambona ngibingelele nginamukele le channel yamasweti mina production mangabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi liqinise ukuthi uyaqofa subscribe maqedwe bale video shaw like bese ke uyacomment kulolu daba namhlanje nkanza kwethu udaba engize ngalo ke njengamanje luthi ke ekugcineni sezizeke zabanjwa igebengu okanye sizike zathelwa phansi igebengu ezashisa ke amatekisi akubo kwamzimdola kuthiwa nje well done captain ngutshela ke lezi ndaba emva kokuthi ke umfokaZimdola uvikizitha biyela aqinisekise ukuthi ke lezi gebengu ezimbili ezibulawe amaphoyisa ngesonto edlule eshowe izona kanye ke ezashisa amatekisi akhe kushuthi ke ngeviki edlule ngolesine eshowe kwaba ke nesigameko sokuthi ke amaphoyisa athole umkhondo ukuthi ke khona igebengu ezintathu ehlome kabi futhi ke ezonquma amakhanda abantu babeke sebehubha ke bayitshela kwemadoda manini ithina sesifikile bathi hayi ngeke sizwe ngani thina sizigebengu dala siyenza lento lesabaleka igebengu abahlala la ethendeni ke amaphoyisa abahubha ke azeke ababamba athe mayebamisa ke bavele baphuma ke bavele bashisa ke insimbi ke badubula balishaya iphoyisa elilodwa athi amaphoyisa ayike senithi into ekaceleke manje ke ngathintwa ke awadubula ke amaphoyisa zafa ke zontathu ke lezo igebengu ubaba umfowabo ke kaZimdola ke uvikizitha uthe ke ezimbili ke zalezo igebengu ke zazikhona ke kushiswa amatekisi akhe ngonyaka odlule uthi ke ngonyaka odlule kwaqalwe ke kwafakwa ke into eyichemical thizeni enjinini ke zeimoto zakhe mayizisa ke komakhenika bafike bathi umakhenika khona into efakiwe la wasitshela ke odriver bakhe bodriver ngicela ukuthi ke manje ningene imoto nipake emini nipake nje early as possible ningabi emgaqweni ebusuku khona nizophepha nisindiseke namatekisi bavuma ko driver ke bathe sebesebenza kanjalo ngokuthi ke maseqala nje ukuhwalala babalekela ngasendlini hawu lezi gebengu ke ezimbili ke zabahlasela ke emini kapa zabavalela ke ezimotweni zabo ke zibashisa izama ukubashisa zawashisa ke amatekisi akhe zawaqeda nya inqaba impela amatekisi kaZimdola akubo kaZimdola ashiswa nje ngendlela ebuhlungu kabi ke ngonyaka odlule kodwa ke seyibanjiwe ke lezo gebengu zabulawa njengamanje ke zidliwa ke izintuthwane emhlabathini uthe ke umfowabo kaZimdola isifiso sakhe bekungakhona ukuthi ke zife lezi inkunzi bekuwukuthi ke zisinde ziboshwe khona ke ezochazela inkantolo ukuthi ke ziwashiseleni amatekisi akhe uthe ke ziliqembu futhi ke ziningi uyazi ukuthi ezinye sekhona ngaphandle uyafisa ukuthi zona mayibanjwa zingabulawa zibuyiswele ejele bese ke ziyachaza ukuthi ke ziwashiseleni amatekisi akubo thina ke njengamasweti media production sithi ke well done captain siyabonga sicela ukuthi ke wenze iqiniso ungakhohlwa ukucofa subscribe